Ngithi King Nuba, yimi Nkosi yenu nje. Bafana bami ngekelunke. Oy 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 we. Sanibonani bakwethu King Nuba lo. Ngisazomlandisa kabanzi ngomlando wami ukuthi King Nuba uyaphi, King Nuba futhi kuphi la esuka khona. King Nuba uzoba njani? King Nuba uyaphi ngalezi biliboco nangomcebo wakhe bawethu ngizonilandisa kabanzi ngicela nihlale neBlaqlife TV if kukhona abandla ogadlekile ngephutha ngiyisizwa phela nami esweni uwema Ngibingelela nanke babukeli beBlaqlife TV ngibingelela usifuzela ngamandla ezulu ngeyenko umsabukazi Mvuleni into kazi zala mamkhiza ngisho phela mina ngusilenda mafehlefehle namhlanje ke la kaBlaqlife ngiphathele our lalelani King Nuba osezenzela udumo einkundleni zokuxhumana ngizoye ngithi nje fahla kancane ehleli kanye noJumbo umnyangiwe umculi wezokholo sanibonani uyaphila siswami ngiyaphila kunjani ngimtsororo nje ngiphila njengezibiliboco nje ngiphiliswa kwezibiliboco za King Nuba Nkosi yami esweni manje abantu ukuze babone ukuthi kahle King Nuba lo akusisona isithombe sakhe yini ozobaprovela ngayo ngizobashela umucoco aziyasho ngithi we yimi King Nuba yimi Nkosi yenu nje bafana bami ngekelunke wema oy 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 we. So ngabe King Nuba ungubani igama lakhe ngempela nesibongo sakhe ngempela? King Nuba igama lami elokuqala uyamngela elesibili indaba ezinhle. Isibongo uNuba. Oh okay. Njengoba King Nuba nje inkosi yamaNuba. Ukuphi ekhaya? Emzimkhulu esigodini saseMatsheni. So manje uJumbo ngabe manager yakho noma ubhuti wakho noma ninonke nje? Yeah, ngisho ukuthi imanager yami ubuyena ongisizayo ezintweni eziningi ngoba yena usemkhatsho yabo. Yeah, uyena umkhatsho ozazi izinto yena ongisizayo ngikhulumela nabantu mabefika ngoba mina ngibhizi bakwethu. Umatasa. Ngimatasa kakhulu mangalo khuzani mangekho endaweni indawo ngisuke ngibusiness biliboco. Mangalo business biliboco business phahla zami yabo nje wazi ukuthi nangu umuntu ohlezi eqondile la ukotini. Ngabe uyena uJumbo fashion designer wakho? Lutho iziphahla lezi ezengizigqokayo zilokhuzana designer le overseas ngibhale o size bami nje ubona nje ukuthi impahla ziyangilingana. Ngibhale o size bami bathumelele bese ziyabuya ke sezithungiwe ngoba azitholakala noma ikuphi sebezifune bangazithula. Basha amanzi. Hayi. Ngibona ke ama pegs kahle emphethweni. Ngabe wona angena kanjani eBlukweni ngoba uthi impahla zakho ziyakulingana? Ngilithenge ngithanda ukubalide but ngokosize kubalikhulu lingilingane kahle. Ngifuna njoba lilide nje nginemali eningi. So hamba isikhathi ngikhule angifuni ukukhula ngiwashiye ngoba adura kakhulu. Adura Mange ngakhula nje like njoba ngila eThekwini mange ngakhula njoba ngithi zibiliboco la eThekwini ngizobe qaqa kayi1 futhi makuse ngithanda ukukhula futhi ngiphinde ngiliqaqa yabo so usabheka ukukhula futhi kahle yeah phela umuntu nemali eningi angithi udla into oyithandayo ngabe ezalezi biliboco lezo uhlezi ukhuluma ngazo ngizinto ezithambile mina ke like marshmallows izinto ezidliwa abantu abangenamazinyo but mina ngiyazi but mina noma nginamazinyo nje ngiyadlela izibiliboco into ezithambile akusho ukuthi nje njengoba nje nginezingomvolo zami zamazinyo angizuzile izibiliboco mawunemali nje into ezithambile ziyazibuyela kuwe nawe ke uzufane nami ngelinye ilanga Sesabona inkundleni zokuxhumana ngeensuku edlulile usikade kwibirthday yakho and sesalibona ikheke libhale u13 years ngabe iyona iminyaka yakho leyo vele noma uye wabhala nje ngumfana osemncane kakhulu njengoba ngibona nje ngimncane kakhulu ngihlanisa u13 years ngiyi-teenager nje yabo bekuyindumo ezulu yephathi ke le yaqala iphathi uba nje ngoba benezibiliboco ezahlukahlukene ubala banana ubala amasweet ubala apple ubala nesweet 8 yizo abanye bangayibona bengakayifaka esikhuphini bemaningi ke wona kakhulu but ke angikho lapho ke ngisho ukuthi ke akazi kwaba khona
party evezwa na kuma TV kuthiwa ke sikufisela happy birthday Yes. to you enhle njengoba wabona nawe nje ku TV ukuthi kwashiwo ukuthi sikufisela happy birthday to you enhle kwazi nasezinkundleni zokuxhumana akekho umuntu ngingasho nje ukuthi imi ngedwa ine birthday if ukhona abandla wabambeke ngophondo ngoba abandla aye eswenu wema Abantu abaningi bayadinga ukwazi ukuthi le ndlu leyo osuku kuyona osuku igcwele impahla empedeni amasudi amabhantshi ngabe indlu yakho ohlala kuyona noma ikini noma kwenzakalani kahle indlu leya isekhaya but ngalokhuzana ngaziklinela yona kwakuyindlu nje ehleli ngabona ukuthi ke ngeke ngidlale noma ekamereni ngibe sengiyi teenager ngina 13 years Yes. ngizohlanganisa u13 ngaziklinela yona ngathenga umbhede ke lwenwaziyo ke owehlukile onezimbi ongawushesha ukugoga ingangudura 7000 ngimncane kangaka eswenu ngase ngathenga umbhede odurayo ngalokhuzana ke ngathenga umbhede lo odurayo Yes. angabusasho ngoba nekhala ngaphansi nani ugospel ngiyayishaya nje ikhanda umaskandi njengoba ngisho ukuthi ke ngathenga ke umbhede wami ke ngengeza nezimpahla zami engangivese nginazo njengoba wazi ukuthi oBrandwood baningi kakhulu angibazi kubabala ngoba nami ngemibala bacisha kufana yabo anginaso nesikhathi sokubala Manje King Nuba imali engaka yokuthenga impahla zokugqoka ezidura kangaka uyithatha kuphi ebena 13 years khona ngabe khona la isebenza khona ngiyabamba phana lapha yabo la kuvele khona nje nginama business engeke ngiwasho ngoba amanye ngingawasho nginawo ukudayisa ama chips la 1 rand yabona ama business enginalo ngusoma business nje emphakathini yabo leke engangami yangihlonipha kakhulu ngoba sikhuluma nje manje ngino 700 ebank ngimncane kangaka nkosi kasi ngamncane esweni wema nginemali sino 700 ngino 700 ebank namanje yabo upheke iphakeni mani u30 rand angabe ngakhulumi ngawe yabo imali engiyidla useceleni nje imali engiyidla nje manje ngiphethe u30 rand ngizobhubhudla imali njengoba ngila eThekwini ngizobhubhudla imali ngiyayibhubhudla imali yabo ngiyayibhubhudla njengoba kunolo 30 rand mhlawumbe kusasa ngobe ngibhubhudla omunye yabo Manje abalandeli bakho bayafisa ukwazi ukuthi why sometimes ubugqoka abothaya abayi2 mhlawumbe uyalazi udaba somjuju waka ngitshela wathi uyisiqophamlando so lento wathi ayikazi bekhona South Africa ufuna ukuthi ayiqophelele nomlando ayenze ibe khona njengoba besimbona ke trend yakhe efakothaya ababini bayabiza ke ngabe bayimalini othaya enye into angiyigqoki into engaphansi kwa 1000 yabo manje lo u1000 omunye u900 that's why ngibahlanganise wo2 ngifuna keep into neprice enkulu yabo manje seku 1900 angiyigqoki into engaphansi kwa1000 that's why ngivele ngibahlanganise bo2 ngifuna nokuqopha umlando kuba yimi ngedwa umuntu esweni oqokothe ababili unjengobani wema ayayayi we Siyasabona inkundleni zokuxhumana ngicabanga ukuthi nani live no Ngizwe Mchunu ekade ethi wena awusinkosi kamaskandi awusinkosi kamabhinqi I mean uyinkosi lockdown ngabe lokho kwakuphatha kanjani ngoba ngiyena umuntu othanda ukuphikisana nabantu akuzayi kungiphathe kabi kakhulu wangiphatha kabi ukuthini akukhulume ngeabita yami athi sicathulo sogogo namanje lokho kusangiphatha kabi ukuthi u4000 wonke omuphi ugogo ongathenga isicathulo esidura kanje isicathulo so4000 ngoba lesicathulo lesi u4000 imbuzi ezu4 njengoba ngihlezi ngisho nje ukuthi imbuzi ezu4 ungaqasha nomelusi imbala bese uyalokho ngimncane ke bakwethu kodwa ngiyadura lezipahleni yabo Yes so manje uzoba inkosi yamabhinqi ngabe ubani lokubekile ngake ngakudalula ukuthi ngazificela ukukhosi Blahlile nje ngazithathela ngoba nala ku gospel nje ngiyazitanasela nje ngafika nje kugcwele lo tamatisi ngabuthatha ubukhosi ngaba inkosi yezinceke yabo bayede naye ujumbo lo mbona la eduze kwami ukhothama la kumina bayede njengoba hleze siza ukuthi ucula kahle ezweni ngabe icwecwe lakho singalithola kuphi
bengisahlanganisa lokho ke inkodwa kunzima kakhulu kunzima ngoba ngifuna ukukhipha icwecwe iCD elinelokhuzana enengoma eyodwa yabo ezodlalwa u2 days no 47 minutes ingoma eyodwa njalo leyo kusho ukuthi ezodlalwa u2 days no 47 minutes ingoma eyodwa kusho ukuthi uma uyidlala namhlanje iyo ngalula suku uyazi njani lento mayifakwe sithi ifakwe uStufuza manje namhlanje emsakazweni uma ubala ke u2 hours no 48 minutes usho ukuthi iyoze iback announce seyifica uMandla esethi uMandla sibonga kanjalo kwekhuluba ingoma yakhe imani kakhulu ethi ithemba ingoma eyodwa ngale kwakusasa yabona ngoba phela uyifaka mhlombe wena hayi ke umendlosi uyifake namhlanje kudlule u2 days no 47 minutes or 48 bese ke yena ayoyisho ukuthi hayi asibonge kakhulu ke lapha ku Kingdom beyifaka wena hamba studio nazivale ngize ngisho ngiyifake ngize ngihambe uzophela isikhathi sami uphuma ama trip abuye komunye ke esezobonga ukuthi hayi ke yamnandi ke ingoma asibonge ingoma emnandi shocking noba edlaleke isikhathi manje asisho ayibona uSudu u2 days phela no 3 3 days fana yabo maseyehla lo 47 minutes osegcineni la kubona ukuthi mhlambe ingoma lengoma ezincane lezi zabo Jumbo mhlambe mayehla iqala la 4 seconds maseyehlela phansi mina mhlambe iyothatha u30 minutes izihle kancane 30 minutes 30 minutes wonke 30 minutes iyapha sinikale 2 days ingoma yakho maseyehla how many minutes angaza ngisebenza ba minutes cha ngifuna ingoma enkulu nje ozothi uma uyidownloada ngithola imali ngoba ngifuna ukuhamba ngelinye ipholo nje wema ngihamba ngepholesweni awubona nokhiye nangu nokhiye la wepholo ngihamba ngepholo bakwethu ipholo elakho kahle kahle elami ipholo abantu kodwa angijwayele ungafiki ngalo ke ezindaweni ngicela baye kungibuza lona ngoba linento yokufelwa iheater ngihambe ngemoto engena heater namanje ke bengisalungisa iheater iyalunga ke but ke izofa futhi iheater mabe ngibona abantu izobe sengekho futhi into engiyazi ukuthi izofa iheater ilunge after izinyanga ezithile ke bese bangibona futhi ngalo manje uKing Nuba usethathile noma akakathathi ngibona ngazuthi njengoba utrenda kangaka nje baningi abogera bamatasa abadinga ukwazi ukuthi kwenzakalani ngesimo so umuntu ohlekisana naye ngabe ukhona akekho ushadelwe noma ushadelwanga sithini story mina ngiyimina nje ngiyatholakala I'm available angithathanga ngikakathathi but inhliziyo yami engingakusho inamagumba amaningi njengasezulwini maningi amagumbi ziningi indawo zokulala ziningi indawo zokulala enhlizweni kaKing Nuba nawe ungafika uchophe omunye afika achophe bakwethu chophisana makuchophisana ngithi dedelani we intombi zize King Nuba wema ngoba umbuso wazo lona wema suka so manje badinga ukwazi abalandeli bakho ukuthi esikoleni uye waqeda noma usafunda namanje since una 13 years noma kwenzakalani ngahle kahle ngesikolo esikole ngisithanda yabo ngiya nje yabo nakhona mangiyochitha isizungu ngoba ngusomabhizinisi yobe ngishilo ngusomabhizinisi ngiye ngitohoze ke lapha nalapha ngake ngayotohoza nale eWalter Sisulu ngumuntu othanda ihlahla ke sisebenza ngezihlahla izitshalo nje siyazinakekela yabo ngangifunelwa umfana sekhaya khona umfana ke abamfanisa nami yabo ufunda khona bamfanisa nami uyena wayengitholele ipost kuthiwa ke apply ngathatha nakhona ngiye nje mhlambe ke sekuyocleanwa njalo namanje ngivula izikole kuyocleanwa ngiye khona lo mfana betrend lo okay into emhlophe nesiqhoko lapha uyena ke lo mfana umfana ongelama impela wenza unyaka esingaphi lo mfana esikoleni wenza oqala okay so manje abalandeli bakho njengoba uthe uzolikhipha icwecwe nje maduze uthi abalindeleni yini abafanele bayizwe ngicela umucu nje omncanyana kule ngoma le 2 days no 48 minutes njoba nje
ngifuna ukukhipha lesidi ngifuna ukubuya ithemba kubantu abantu ngiyababona ukuthi balahlekelwe ithemba Make ngacula nje wema liyabuya nje ayithe ba wema ngoba thina seyishaya ingoma wema Isho wathi ngoba mina ngayishaya ingoma wema ngithi saze sacula kahle eswenu isho saze sacula kahle ezweni wema thina siqoka kahle nje wema thina siqoka kahle nje wema hayi injalo ke ingoma njengoba ngisampheka naye ubhuti Yes. uJumbo ngiyampheka ngiyamthulula ngoba yena wazi gospel lo mculo lo ka King Nuba kawazi umculo ofike nami lo abanye bathi maskandi abanye bathi gospel cha Yes. bawethu umculo wami lo engisazoqamba igama Oh, yabo awukuboni maskandi awukuboni gospel kodwa umculo wakho lo. umculo wami lo into yonke Oh. nje kodwa nje yona igama layo lizofika Maduze. imali ngoba phela mawufuna ukucula njengami nawe usazokhokha if ufuna ukudla ngaloshuni nawe usazokhokha ngiye ngithi mawufuna ukujoina lo ufana noba nginolayini yama-taxi mawufuna ukujoina kuloshuni lo udle ngawo ngiyaye ngikulophuzane ubalo nayo nomatekisi mawufuna ukujoina kuloshuni lo wami ungeza nelophuzana ongenani iza nequantum eyodwa ngoba phela uyinikeze mina bese ngiyakunika imvumo ukuthi Usungadla ke. sungadla ngawo loshuni ngoba loshuni unzima kakhulu wema waze wamna ndushuni ngoba phela akekho omunye umuntu wake wacula njengami ezweni ngithi uzothi isho wethu hayi ngizokufaka Manje ekhaya ni bangaki? Basekhona abazali ama siblings okay sengizwile ngalo othi ulamabeni. Bakhona abanye noma bakhona abanye Abazali? uma ukhona esiba u4 lapha ngemaye ekhaya yabo manje bazizwa kanjani ungaconsi phansi kangaka phuma nase kumambona kuthi? Kusho ukuthi bona kodwa ayinto nje abayibukayo nje ngoba phela bangazi mhlambe bangazi ukuthi ngumuntu onjani ekhaya into nje yabona nje abayinaka kodwa nothi kakhulu ngoba phela mangisekhaya ngibachomeli ngiyazama ubele ngizibamba kancane ngoba kuyothiwa ngiyaziphakamisa ekhaya Kanti awuthandi ukuzibona. angithandi kuthiwa ngiyaziphakamisa namanje abantu angazi bathi abanye bathi ngithwele ngenxa ukuthi nginemali ngenxa ukuthi ngiqhwa kahle angifuneki kuze kufike ekhalo ukuthi hayi ke kuthiwa hayi ngiyazitshela ngoba kuthiwani nginemali eningi yabo